Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Jolalam Drama. Another day, another banger, another hot one, another story, another drama. Dr. M. Santumela. Sinibambe sithi ngqi. Bafowethu. Idiyaza yazi mengithi santumela sinibambe sithi ngqi. Angithi abantu bayitshela ukuthi ngikhuluma isizulu mengithi santumela. Mengithi santumela guys ngisho ukuthi siyanibamba ngesiZulu ukubamba. Hey, I never understand. No. Siyantumela. Shuthi siyanibamba. Yabo. Izolo mpahla le. Siyantumela. Awu Nkosi bafowethu siyambingelela emakhaya siyabonga kakhulu for isupport enisinika yona siyabona mfethu ushintsho kuma comments kuma subscribers ma views konke kuyakhuphuka ningakhohlwa bafethu futhi ukusifollow kuma Instagram wethu no TikTok musa_Manqele_Vusi_Manqele singakujabulela nalapha sithole inamba kukhuphuka yebo na kule page le Diaza TV khona page Facebook Diaza TV Facebook so ningakhohlwa ukufollowa comment ni share in cause vele abanye abantu sibonile ukuthi bengena access yokufika ku YouTube so that's why bele ukuthi kube khona page la ku Facebook and siyabona ukuthi liyakhula futhi nalo abantu shothi bayathokozela impela lokho sikwenzayo so guys niqhubekeni sifollow njalo ni share and comment ama followers ungasubscribe ila subscribe ungafollow ila follow kunjalo nje bafethu ayidudula siphethe lana bafethu Nicki Minaj mina ngibona Nicki Minaj khona Nicki Minaj uAriana yamazi bani Ariana Grande yini ubani Ariana Grande ubani uGrande noma ubani mina ngifanele noAriana Grande bazosha abantu kuma comment mina nje yabona ngithe mangifika namhlanje masifika lapha ngitshela ukuthi hawu namhlanje umuntu uzokhuluma isiChina ngitshela ukuthi ngempela akenzeke uchenglei so chingchao adonjomcho adonyosho ha sondelani bojade so sondelani bomama calendar shuthi iyakwazi ukubhala shuthi nayo iwinter nesaba cela uze ngapha wena sithanda ngena nje lapha phakathi nendawo bafana aba uni kahle Sephila njani? Sikhona igama lami nguVusi Manqele umusa Manqele uChris Ndoshosayo siDiaza TV siyabonga ukuthi nisibhalele okusho ukuthi niyasithemba ukuthi singanisolvela lenkinga elinayo igama ubani mama Igama uThobeka wakabhomela Thobeka wakabhomela okay umama ngapho uNosipho kaKhoza hawu umZulu ngempela uyazi bengisivina uzothi ulingling wakachayina bengizothi ulingling manje lapha vele upink style sakho kuba ngiyabona ifoni upink ijacket upink ama eyebrows apink inwele ezipink yiteki lipink nawe vele nasebusweni upink Shuthi iqondeni shuthi pink vele ngiyawuthanda kodwa bengaplananga ukuthi kube nje okay no ngiyabona ukuthi hayi vele umuntu pink wa pink pink yabazi esasilala ukuthi pink esikoleni ngiyasazi yabazi pink into ayikhona vele pink wayibona mina ngizoqamba mangaze ngubona kodwa wahleze kuthiwa khona pink kodwa futhi angaze ngubona wena bafawabona pink kodwa ukuthi ukhona wona kodwa ubona lutho Chris pink yawazi awukho emapedini mhlawumbe ubiza ke igama ipidipidi no bafethu ngiyanizwa yini indlela obuza ngayo la kwenze njani ubani nomfana lonhluphayo kwenzakalani usho umfana yena uMethembe igama lakhe shuthi anisamthembanga uMethembe uphethe igama lakho vele vele wayivice versa nje so uMethembe mina ngithandene naye iminyaka eminingi kakhulu manje ngamqashela la hlala khona uqashelwa yimina yonke into yenzelwa yimina uMethembe akaze asebenze lokho esahlangana mina naye shuthi ke manje kunakho ukuthi maye nami ngibona ifoni uyifaka ku flight mode uyibeke airport manje ngiyibuza ukuthi hawo kwenzakalani ngoba lo muntu mina naye best transparent all along besingafihlelani lutho bebamba ifoni yami nami bengibambe yakhe ayishuthi ke nginake lento ukuthi every time sisonke ifoni uyifaka ku flight mode ayi ngiyenze ngifikele lokuthini
anokhe ngelinye ilanga uphuzile udakiwe ke manje no umuntu vele ubeyijabulise futhi yebo umuntu obuyayijabulisa and anginayo inkinga nalokho ngoba nami ngiyabuhlaba ke futhi ngiyabudedela so abuye edakiwe uMethembe makabuya adakiwe ngithatha ifoni yakhe uthe nawe uyamhlaba Oh, ngiyazi ngiyabona ukuthi ngiyayizwa awuyizwa kahle lento ayishoyo. La uyamhlaba. Ngibuhlaba impela. Yabona indlela usho ngayo ngabe uthe na cha nami nokuthima uthi uyamhlaba futhi impela. Ngibuhlaba impela Futhi abudodloza. Ngibuhlaba impela webhuti phela utshwala mina behlisa inkinga zami kodwa sikho lapho namhlanje. Ngithathe ifoni yakhe maye enokhile kanjalo ngifaka ifingerprint yakhe shuthi ifoni ifule. Hayi mangithi ngiyathi. Awubuhlabile lona mawenzela ukukhuluma usopha. Yena ubebuhlabile mina bengisobha ngoba bengazi imishini yami phela. Bengihlabile kodwa nothi ngaleyo ndlela. Yeah, uthathe nje isibindi sokukwazi ukwenza. Phela nami nganokho ngaqedile imishini yami yayibona leyo nto. Yeah. So shuthi ngivuleke ifone yakhe ngefingerprint yakhe unokhile phela yena kangizwe. Hayi mangithi ngiyathi ke. Hayi ngithola amanude eyellow bone. Ushothe noba silalela lelo body uyalazi nje. Yellow bone angilazi lelo. Awuyishelelanga nona. Awuzange uyishelele yona mhlawumbe efonini yakho for ama proof. Ngayi screenshot Why didn't you sendelanga ku-email? Sibona ama proof tangible. Bengiphisana nekhanda angisayicabanganga yonke leyo. Uyazi mawuthola ukuthi umuntu wakho uyachitha and umthanda ngenhliziyo yakho yonke and nisuka kude ubhekela ukuthi nakhe nonke bese ukwenza kanje isuke ingasasebenzi kahle umqondo lelo. So ngithole amanude yellow bone ngithole kuneyimali eyihamba lapho. Manje sengiyacabanga ukuthi hayibo kanjani manje lo muntu unemali ayihambisa ngale akasebenzi lo muntu kudliwa imali yami la ekhaya. So mina ngipha yena imali ayiphi intombi. Ayi ngiphathe kabuhlungu ngelento kodwa ngibone phela ukuthi mangingathiwa ngiyamvusa ngoba edakiwe ayikho into azoyizwa. Hayi ngiqiniseleke nami ngisa angilali ngizokhuluma naye kusasa. Hayi kwala ubuthongo. Wavuka khona ebusuku. Ngavuka khona ebusuku ngathatha iglass lamanzi ngamusho ngalo. Ngiyambuza ukuthi hayibo awuvuka ungichazele yini le. Asenaye angiboni kahle. Uyabaza abafana nale ikelem zabo. Angiboni kahle yini le. Hayi angiboni yazi mina. Angiboni webebe asikhulume ekseni. Ngibona ukuthi hayi uyayibona lento udakiwe yena impela kodwa uyayibona lento. Ngithi mina ayikho inkinga sikhulume ekseni. Kodwa ke angikaze ngilale mina. Ngalala ngihleli ngilinde ukuthi kuse phela. Ukwazi ukuthi uqotho. Angazi ngikuze uqotho. Ngilinde ukuthi kuse bese uyangitshela ukuthi kwenzakalani la. Hayi kuseke obhuti ngimbuze kwenzakalani la bhuti. Angitshela ukuthi hayi yazi le ntombazana kahle yona iyangishela. Yona iyangishela manje uyabona amabhebeza ngiyaxolisa kodwa uyazi njengamadoda siyayithanda lezi zinto eziletha kuthina. Kodwa ngiyaxolisa. Ya lezi zinto eziletha kuthina ngoba nathi ngivele ngibone kahle ukuthi hayi la ngishaya ilotho phela. Kodwa ungayithathi nje kabi. Ngicabanga ukuthi uyayizwa nawe. Wayizwa wena. Uyayizwa. Ngizwa aphi mina ngoba umuntu engisanganela nje khuphuke ehle enyuka kunokuthi azi ashinte straight eqondile ukuthi kwenzakalani lo muntu umaze laphi. Mangiqeda ukusho kanjalo ke hayi sivale leyo chapter ngoba vele umuntu uyayiphika avela asho nokuthi hayi ngamdelisa kwayimanje amdelete impela. Hlale futhi 2 days mhlawumbe ngibone seyikhona futhi nami kusho ukuthi le nami ibingadidithiwe kahle kahle bokudidiswa mina la. Yila esengithatha khona isinqumo sokuthi nginifonele njengeDuyaza mina. Sicele ukuthi nisisize ukuthi lo mgulukuthi usho kahle kahle ukuthi yini inhloso yawo ngami kanye nayo intombazane. Ngoba kuyacaca ukuthi udlala ngasi lo muntu. Mina untombazane ngimthintile sakhuluma women to women. Ngoba naye washo ukuthi umuntu lo umuntu wakhe. Ingakho sesifuna ukuthi yena uMethemba ayizele azoyikhethela. Ngoba amashow wenu like sinokwabuka vele meswabona ko YouTube kuphi kujobe trend siyabona like niyabasiza ngempela vele abantu. So ingakho decide ukuthi sinibhalele and nangempela sila namhlanje. Kuthi sombuzo ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So onamakhozi konje thoba igama lakho? Unosipho. Nosipho. So Nosipho istory sika sisla ngasizwa mina. Wena Nosipho unesikhathi singana uthandana no Methembe. No Methembe.
1 year. 1 and 6 months maybe. 1 year and 6 months. Into seseyintsha. Yeah, intsha. Wena usebenza ngesikhathi singakanani? Sineminyaka emithathu. Iminyaka emithathu. Okay. Wena noSipho kuphatha kanjani kuzo sonke le story lesi ukuthi uMethembe ubeqasheliwe, uMethembe uyasizwa ngezinto, uMethembe because ngicabanga ukuthi ngoba sila wena umuntu obuhlela ukuthi uyaphuma naye kwi-date. Mina vele. Wena ne? Imali kabani leyo? Yakhe uMethembe. Mina ngazi ukuthi ayakhe. Bhala usiyasizwa sonke story ukuthi kahle kahle. Shutha kuyona yakhe. Akasebenzi. Umazi lo umuntu esebenzayo wena umuntu ongasebenzi. Umuntu kimi wayejayela ukuthi uyabamba lapho nalapha. Nokuthi iroom yakhokhelwa angikwazi lonke. Wayethe uyayikhokhela yena. Wayesayikhokhela yena. But then kuphatha kanjani kuzo sonke le story lesi? Usambuka njengento ongayithemba, ubumthanda vele noma mhlawumbe ubuthanda ukuthi uphatha kahle ukunikeza imali because sometimes kuyenzeka ukuthi angisho ukuthi uyile umantombazana but kuyenzeka sometimes ukuthi ukuthi umuntu hayi vele ukuphethe kahle mhlawumbe nanokuthi usajola nje awujoleli ukuthi mhlawumbe sesiyoshada cha usajola nje just ukuthi usemhlabeni kuyajola. Hayi vele imshado ayisekho these days. So ukuthi ke ngiphatha kanjani? Ngathini? At the same time ngiphatha kabi, iphinde futhi ngiphathe kahle ngoba angazi ngozothi mhlawumbe uyangithanda ngempela ngoba phela kube mhlawumbe bengangithandi bedlala ngami. Ngabe mhlawumbe imali benganginiki, imali nayo ukuthi nayo beyiphiwa, nayo kubene nezidingo zakhe kodwa beyinika mina. Lokho I think uthando. Kodwa ke ukuthi ekasisi ayi kushuthi sorry. Wamna kuningi ngenzele khona. Ngine license manje. Ngiyafunda ngikhokhela yena. Ngenza i-beauty course. Kuningi nje engikwenza ngemali engithola kuye. Kwanami la ngihlala khona mina i-rent ngikhokhela yena. Imali yami njalo leyo. Shothi uyidebeda kabili. Yonke le yenza yonke lento imali yami njalo. Engiyisebenzela kahle. Unemali ke sithando sami nawe. Akushuthi wena. Unemali yokudlala. Ngicela Ngiyasebenza mina, angilali. Ngisebenza ubusuku nemini. okay. Yena uthatha imali yami yophi ifebe zakhe. Hayibo. So uzokwenza njani ke usiwazi ukuthi uthatha imali yakho ephephe zakhe uphila kanjeni isifebe leyo umbiza ngesifebe phela ngazi ukuthi waye umbiza ngesifebe ngomuntu. Akaze phela azokhetha, asho ukuthi ukhetha bani. Usamnika i-chance ukuthi akhethe. Akaze azokhetha, asho ukuthi ukhetha bani. Okay, mayithu ukhetha. Mayisho ukuthi ukhetha mina, akayiyale le ntombi siyayicisha inamba zayo, sicisha konke kwayo. Uyaqhubeka naye. Yebo siyaqhubeka ngoba yena ngiyamthanda. Manje uyathemba ukuthi uzoyicisha inamba yami ngempela kwangempela njengoba ke wayicima phinde wayibuyisa. Mawuthi akayicimi phela ngizomyeka. Ayi, shuthi. Uzobona ngani uyicishe. Ngizomyeka, uzoyicima nje phambi kwami la. Phela mhlawumbe usayazi ngekhanda. Iyona inkinga ekhona ke leyo. Enye inkinga. Kodwa ngimbheke. Enye inkinga ukuthi wena ungibiza ngesifebe kodwa yena akangiboni njengesifebe phela mina kuniyangenzele khona and ukufunda sengizoqeda ngisebenze ngayi imali yakho. Mhlambe wena mase ngisebenza futhi akulahle wona aqhubeke nami. Ngazi lesikolo sakhe angeke usasiqede. Sengizoqeda. Manje ubuya inkinga imali anginike yona awazi ukuthi angeke usasiqede leso sikolo ngoba nje manje angisamuphi kwasisenti yami loyo. inkinga awazi ukuthi imali esengifakele izingakanani nokuthi ngiseve kangakanani awazi manje muthi ngizoyiqeda angeke ngisiqede awukwazi lokho ungayithembisi ngalokho. Kodwa mhlawumbe nawe uyaphanta samume somehow. Khona bakunika imali abanye. Hayi abanye. Asisho ukuthi ube nenhlanhla ngalokho. Mina ngibona ukuthi ngibe nenhlanhla. Ngoba bongisuye ngaba ngisiqeda isikole. Kodwa ngeke angeke uphinde uyithole enye imali ebuya kuyena. Ngoba sengizoyisebenzela vele nami angisenendaba nayo. Engizomupha yona. Okay, futhi asingabangela lento akabizwe lo muntu wakho. Supply ne demand. Economics. Hey, economics. No, it's fine. Anifoneleni. Muzobhejela abafana sisuzoba nenkinga abafana abadlali banika abantu babi imali. Imali angayisebenzeli. Indoda nje indoda ungayincenge ngemali sithando sami ungayibhejela indoda. Shuthi wena udleka ngaphansi kuyona ngaphezulu. Ngiphumile nje kuyena. Thulani. Indaba yakhe yabani. Hayi uthula impela. Hello. Ngiyaphuma mina. Hi Methembu njani sithando? Ngiyaphuma njani? Ngiyaphila ukhuluma noSipho kuphi? Iyakhatha le phone. Methembe? Yebo ngiyakuzwa babe uthini? Nithi ukuphi? Ngisendlini. Nceluze ke. Sofikile. Manje inamba yakho ngifona hayi. Enye inamba yami is2. Ha uqaleni bona manje. Ngiqale nini ukwenzani? Kuba nama number awu2. Awuyazi le. Manje.
Ngisingeza manje. Okay, ngicela usheshe. Alright. Okay. Bantu bazoqala yazi. Indoda ngeke ulithenga uthando lawo ukuthi uyinike imali. Angeke nje uzokwenza lonke. And indoda ke ithanda lo ngambhejeli. Xoxele. Bengimupha phela ngoba bengimthanda futhi Hayi sisi wena okuzaphi lokho sikumfazi unika indoda imali. noma kungathiwani phela lento bengiyenza ngoba bengimthanda lo muntu Uyabona ke le ndaba yothando ulavi David ukuhlangisa kakhulu uzonika indoda imali uzoba senkingeni. Buka manje. noma kungathiwani wesisi wami mina nomuntu sibuya kude futhi Nibuya kude niyaphi? ukuthi uzokhetha mina. Hey, nibuya kude niyaphi? Uzokhetha mina ngoba mina ngibuya kude kabi naye. Nibuya kude niya kuphi? Uyayibona indlela eniya kuyo phambili nje ukuthi nibuya kude. Yebo se. Nibuya kude ngani ngemali zakho? Noma kungathiwa imali zami. Okwami okwakhe. Okwakhe okuyini? Okuwokwakho. Lokho ozokwakhe. Lokho phela engikwakhayo mina. Wakhani? Noma ngathiwa kwakho yami imali, uyena ulapho uyangeseka. Sisi usazojuluka yazi wena. Yo. Asamsocasha sisi wami, asamsocasha. Hayi. Asamsocasha, asamsocasha. Ngicela Ngiyanizwa ucashe ngale emva kwale monto. Woza ngapha mama, woza ngapha. Velele. Woza ngapha. Qashani ngapha. Soke sibona. Waye, Nakho nemali indoda izokuthanda. Hey. Hayi. but angijada ngakuphasa kanjani ukuze unemethemba mayifika la afike exolise ukuthi exolisa ku kahlahle uqhubeka nesithando sakhe sidala. Anginenkinga mina. Onenkinga. Hayi. Wona ubumthanda vele noma Angazi. awazi. But maybe ufike ukhetha wena uzoqhubeka naye. Mezo ngiqhubeka nginike imali. Bengakunikezi. Nalapho futhi anginenkinga singaqhubeka ngoba mina vele sengizoyisebenzela. Ngobani futhi kahle kahle yazini singaqhubeka kamnandi nomethembe wami ngoba ebenikwa imali angithi eyinike mina ngithi yebo So noma usebenza nawe uzokunikeza. kahle nje uma ukuthi ukhethe mina futhi uma ukuthi angikhethile kayi singaqhubeka nomuntu wakhe anginenkinga mina angiluzi lutho futhi But maybe unikhethe nobabili nithanda nobabili. ayikho into enjalo phela lapho uzobe ufuna induku awu Hawu sefuse ukubona ukuthi imngakanani imethembe ngoba wena umngaka nje uthi uzobe ufuna induku. Uzobe umshaya. Oh yinako. hayibo sando alright Hawu bhuti. Amba njani phezulu? Shap phezulu ngiyabona uqhaza amakhamera no hayi ngizochaza nje ayikho intimba. Batheli surprise namhlanje yabo. Shethi izoba special. So Ya no isaqhubeka indlela nisaya kwi so date. besidla sibe shuthwa. Nisaya kwi date ayikho inkinga bafo. Umama la uchazile ukuthi ogama lami ngovusi bafo ne. uChris lo shuthayo sibuya kwi Dwaza TV. Senza ama interview or ama vlog yabo angazi ukuthi ungakubiza ngakuphi. But ama interview support abantu abathandanayo. Umama la kathi sesikhulumile naye besichazela ngawe ukuthi uthanda kangakanani nanokuthi nina 1 year 6 months nindawonye lo 1 year 6 months yes akhona ama ups and downs but then uyakuthanda and umphethe kahle and uyambheja into ayithanda kakhulu ukuthi nje uyamnakekela shape yabona le okuyinto enhleke leyo qhawe so naye ufuna ukwazi umama ukuthi ngabe mhlawumbe nawe ucabanga the same thing uyizimisele yini ngaye mhlawumbe ngaze uyahlala kanti uinvest isikhathi sakhe endaweni wrong wena ubusy unamanye ama plans awunama plans ngaye yabonke kanjalo cha ngiyayibona into oyibonayo bese ngiyayibona into oyibona muhle vele umama but ufuna ukuba ne-show phela ngoba ngeke umazi umuntu. Ngiyamthanda mfethu ngithanda inhliziyo. Uyamthanda inhliziyo yakho yonke. Ngeke udlale ngayo. So amanye amantombazane mhlawumbe ayiphosa kuwe or mhlawumbe uhamba nolova akwenze udidisela. Zikhona lezo zinto abo but angizinayo because mangijika ngize kuyena. Nje uze ngapha. So umama akekho umunye umuntu obonayo before? Okay. Ngiyakuthola. Manje nginayo obvious emuva ngeke ngajola but okwamanje yabona ifocus yami. Okay. No akunankinga mfethu sizokudedela uqhubeka nosuku lwakho nomama niye kwi date nje bechazile but nginembuzo nje enginawo before ngihambe yabo. So angazi njengoba nje ngiqhamuka la ngibona ama camera nje kwenzakalani mfethu. Njengoba sengishilo ucabe ku support uthando lweni kune surprise kahle kahle ke imain yema camera kune surprise ne surprise i-choice kaMama because yena umuntu owazi ukuthi uthandani in so but then thina bese sisiza ke ngokuthini mhlawumbe silekelele ukuthi itholakale lo surprise leyo yabo so kahle kahle thina emakhamera ukufundisa nje abantu emakhaya ukuthi nokuyathandwana bese ku right uthando likhona untombazane uyakhona ukuthengela umshida into ayo somshida njalo uthengela amantombazane bete kanjalo yes so umbuzo engifuna ukubuza nafethu before ngintedele ukuthi umama mangathiwa ubamba ukuthi uyacheater mhlawumbe ubambe efonini mhlawumbe ubone enenye indoda laphana beqabulana osante kanjalo ungamxolelani? Awulutho ngeke
alithethwa Cha nje nawe uyazi nje iyaphela nje lapho. iphela nje lapho sometime ngisho ukuthi uyaxolisa bekuyiphutha baby wara Nalikho nje. Awucheat wena. Uyazi nje. okay but makathiwa yena kubamba wena efonini ohlapha ukubambe kuphi uwespect ukuthi axolele ngoba angicheat mina. Oh cheat vele Loyal nje. Ayikho into azoyiba. but makathiwa kuyenzeka ungespect ukuthi axolele Cha angicheat vele so ayikho into azoyiba. no akunake ngapho hayi ngazi ukuthi ngikufaka amagama emlonyeni or ngithi akulungile guys surprise yakho sikudedela uqhubeka nosuku lwakho nathi siqhubeka nosuku lwethu mfethu isurprise yethu ngicabanga ukuthi uyazi isurprise umuntu uyake fihle or ukuthi uyabonga ayiboni kubona mhlawumbe uzosha ama 21st birthday in lokhu drayisa sohamba ozulu lokhu thunya kanti hayi kunento eplanwayo ngapha mathi yafika surprise yeah so uma angazi uzofuna ukumvala amehlo noma mhlawumbe vula avele phenduke ebhekele awufuna Ukumvala amehlo. phela mhlawumbe mfishane phela umama akafiki phezulu Nje umuntu wami. angikwenza kalutho okay bafo Surprise bani le nkosi yami nginginika. hayi khuleka mfowethu ubafo lo ngembiza uyena umuntu oyiphethe because manje bonke ufike ila All right. uzoyibona Futhi nje usuku loba luhle namhlanje siqala ngama surprise. ya luba luhlala kakhulu mfowethu luba luhlala kakhulu luba luhlala kakhulu uyindoda enehlo kahle kahle Yeah. mambu makhoza la hey ngiyasho okay ngizobalela ka3 makhoza ufuna umbalela mhlawumbe noma ngibale mina okay 3 ngizobalela ka3 bese yaphenduka phezulu 3 2 1 ungaphenduka surprise njengoba nje ulehlelihle mfethu uyawazi ukukhetha Sithando sami. Hey, angazi ngisazi ukuthi ngibuye ngapha. Okay, hayi ngena khona la. Cela ungena la lapha mina. nendawo nababa Uyaphi? Manini iyona surprise engitshela ngayo le. impela yini yaxaka noyifuni Yini awuyazi mhlambe? Sithando kwenzakalani manje manini ke so kushuthi ngiphume endlini ngiphumela le nto le. angazi ukuthi uphumeleni Uphumele nendlini wena. kusho bani endlini banokhipha endlini kusho yithi Yeka ukuthi uphumele nendlini. Cha mina nawe siyakudayisa. Wena ngoba la ubuyaphi? Ngoba la wena ubuyaphi? Ngibuya phi kanti ngihlala. uzokwenza lana ubuzela ubuza lokho kahle ubuza ukuthi ngoba uphuma endlini weza la uyaphi uzokwenza Uyaphi Cha wena? ngihamba nomuntu wami nje ngiyakudayisa nje. oh lokho Oh, umuntu wakho kanti lo. Ha. Yes. Babe, kwenzakalani? Yakho lo. Ungangibabiza. Ha babe sithando sami. Shiba face nje into eniyenzayo le. Into eniyenzayo le. Wena wenza Manini ke into eniyenzayo le. Wena Benzeni. wenzani? Benzeni ngoba bezangibusiza nje la. mana ngoba funa ukuthi ngitshele nangu umuntu osibizile la sonke nje bese naye ubizwe ulo nami ngizobuye naye ubizwe nguye Ucasula yena yini ubaby lo wena? Makhona la ngazi bantu ukuxeka thina Shothi uhluku ngikhuluma nami endlini. Uzongilethe nje uzongihlambalaza phambi kwamakamera la. Nikhulumela kuyiphi indlu nendlu kanti wena? Ngoba yena uyaqasha. Nendlini wena ngoba uqashelwa yimini. Hawu. La ngithi ngifika khona ngithole kulokhi uthi awukho wena uvalele ngaphakathi. Wale mali Uyivalela ngaleli yellow namhlanje bone uyithatha. ngaphakathi ngijike mina ngikhokhi rent. Ngiyatabalaza ngiyindoda nje ngithi indoda iyabamba bamba. Wena kuthiwa utabalaza. Indoda yababa. Yenza njani kanje Ubamba ubamba bamba kuphi? Ngiyabamba hawu mfuthu. Ubamba bamba kuphi? Wona uzama Mina. ukuthi yazi yonke into engihamba khona. Uyithatha phona imali. Awuyiphiwa yimini imali wena. Ngiyatabalaza mfethu. Ngithi awuyiphiwa yimina yini imali ungazongicika. Phendula loyo mbuzo. Awuyiphiwa yimina yini imali. Sami niyenza njani kanje na kodwa? Yabona kubhlungu manje akasavuma ukuthi imali uyithatha kuwena. Uthini? phela mhlawumbe usaba ukuthi wena uzokuthi isithunzi kuwena angisho ukuthini ngiyasho Uyithatha kubani imali wena? Obvious imali uyanginika nami ngiyindoda ngiyatabalaza ngithi ngiyaphuma namajensi lapha. Utamloza phona ngoba wena uhlela ulele nje awukazi uye emsebenzini wena nama uthola umsebenzi usebenza u2 Angani days yasho nawe ukuthi qedulala. mawufika endlini ngithola ngingekho ngithi ngizobe ngiyephi maleso sikhathi. Ngiyabalaza. Ngiyatabalaza. Phela uyiphuzela. Into Ngiyatabalaza. ezokudakwa wena. Shuthi nje ningibizele Into lo msangano lo ezodakwa nje wenza la. Yona umsangano ningibizele wona. ubezinangu ukubizela Thula nje Nangu umuntu okubizile. Thula. Okay. Into eniyenzayo nje le. Into Futhi eniyenzayo yona nje le. phela ngoba nakho-ke sila. Msoni zongihlaza nje phambi kwabantu ningihlaza. Awukahle Kahle wena ohlaza mina la. Sondela, Phela zonke engikwenzele Wena zona. nje ngangikwenzela ifavor nje ukuthi ngijule nawe siqale lapho. Ungenzela ifavor imali yami. Thula nawe thula. Ungenzela Mina ifavor imali ungitshela yami. Ngisabi nje phela mina nonke. Nathi asisabi. sibona sonke nabantu Awungichazele khona into engayizwa kahle. Ngithi ungenzela ifavor. Ngikwenzela ifavor. Yakho ngidlile. Wakwazi bona nje Ngokuthi kwazibheka emireni. Wazibheka emireni.
hayi kahle wena. Angikhulumi nawe. Mina ngikhuluma nawe. Mana kancane. Ungakuboni sonke lesikhathi. Ana ngisuku uzongihlambalaza. Ubungakuboni. Mana angikhulumi. Wena ubungakuboni sonke lesikhathi. Ubungakuboni lesikhathi lesi ukuthi imiri njani. Mina ngikhuluma nawe. Wena ngikwenzela ifavor wena. Ifavor. Ungamkhona. Angithi naku ngihlambalaza la. Asihlambalazi asikhuluma. Mina kuphela nami ngiyakhuluma ngithi. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Okay. Kodwa ungasho ukuthi ayibuke usho ukuthini uthi ayibuke Thula uyini wena ukuthi uzomtshela ukuthi ayibuke yini le ngako nayo wena Thula wena ungena phi la ungamtshela ukuthi ungasho ukuthi ngisho ukuthi ngizokhuluma noma nifuna uzongitshela ngithini ungamtsheli akayibuke esibukweni mana njengawe yini le ngako nayo imali yami nje yabona ugqoka nje imali yami mali engithatha kulo nje thula unidla nonke imali yami thula iyachaza into eshoyo wena mama uyifuna nje imali yami iyangichaza into engishoyo wena ufunani la nifunani nje kahle kahle la niyajabula ngithi nakho kuyenzakala ngithi niyajabula wena yabona ukuthi njani lama wivu wafaka ekhanda imali kalo ne-iPhone lo ephethe imali kalo so angazi nje ukuthi ngikhuluma ngani imali yakho wena njengawe nje angikaze ngakuthanda wena angikaze ngakuthanda wena ngiproud angithi ngihlamba mina ngihlamba ngishelelani because bengibenefita ngiyabenefita ngithi mina ngakushela na umhlola wena ngothi wawubona imali angithi lo ubenginika imali ngayishayela kuwe mina le ntombazane yona eyiphonsela kuwena namhlanje futhi mina usumshelile ubebona imali angithi ngithini nginitshela iqiniso ngizonitshela mina iqiniso kunjalo vele maninike wena ngakuthandela imali wena nje ukuzibonela nje imali kimi la ngithi ubuyifonela nje imali kimi angithi yini iqiniso efuna ukulizwa angazi ukuthi nifunani angithi nilethe la amakhamera nizongihlambalaza ngithi okay but wena ungakhulumanga nami wena endlini thena ungifanelanga wena njengani nje ngiqale ngikhuluma nani nobabili ngiqale nini ukukhuluma angithi ngizela kuzongihlambalaza hlanganani phakathi kwenu musukuzenza ukuhleva wena lento usuyenza about wena uwabhedayo la musukuzenza ukuhleva ongasile nje musukuzenza ukuhleva ongasile angisho kusho niyajola nje nonke nobafuni bawufuna angithi abawenza usile ngeke enza abawenza usile wani bakhulumela wazi ukuthi nabantu ngisuwaphi nalabo bantu anazi ngisuwaphi nalabo bantu anazi nje angibhedela ngitshela iqiniso awubhedela mina ubhedela lo beyifunela nje imali yami ngiyamazi nje uyaklapha lo too much groove lo ugroove imali kabani wena zolo lokhu ujive ematafuleni angazi ngile club ugroove imali kabani lama uvafa ekhanda imali kabani imali yasisa ngithi exactly ubunginika ngempela so kusho ukuthi nje kithi sobathatha nje la akekho loyal ngithi akekho nje straight akekho loyal kusho ukuthi nje akekho loyal nami ngiyingcengela impilo mina ngingcola ngikho loyal okusala yangichithanga nami ngiyingcengela impilo angithi sonke siyaphanda ngalosiso nahle kahle bengiphanda so wena uphanda ngabafazi bengiphanda ngabafazi ngizothini kanti bengiphanda ufuna ungishaya uphanda ngabafazi kancane ufuna ukushaya mina ufuna ukushaya mina uphanda ngaye so niyajabula asijabule uphanda ngaye mfethu ngikubuza wena ngicathi sex lento eshoyo mfethu niyajabula lento yenzayo awuyangisanganisa lokujwayela amasimba lento engintshela yona ngithi angithi ngiyethela nizongihlambalaza nami ngizonihlambalaza imali yami bengiyifunela imali yakhe nje ngiyaphela iqiniso imali yakho ubuyifunela imali yakhe uproud into eshoyo very proud very proud yachaza into eshoyo nje lento eyikhuluma nje indoda nawo into eshoyo why kwamele ukuhlambalaza why kwamele ukuhlambalaza kimi Marceli kahle lo ungijwayela uvusi ngani manje uzela ukuthi uzongihlamba hayi musubheda hayi musubheda semabele enyoka ubani ukujwayela kabi nonke ningijwayela kabi imuphi ukujwayela kabi la nonke nje ngijwayela kabi hayi musubheda ngijwayela kabi shuthi ngizela ngizongihlambalaza ningisusa kwami lapha nizongihlambalaza la nizongihlambalaza abantu lapha kwakho akunendaba uhlala bani ubani ukhokhala bani fuse wena thula njengawe thula umfoka bani lo umfoka bani wena umfoka bani usungibuza lento umfoka bani ungena ngoba sibona ngiyabuza mina umanqele mina wena indaba nakusunga
Bani mama. Hayi wena fuck indaba yakho. Manje uzokwenza. Sekungekela man ubusungibamba. Manje uyangithuka mfethu. Mina ngenzeni kanti ngithukelani? Enhleke yazini. Ngithukelani? Vela ngithi vele niyalalana nje nonke la. Uwazi kanjani labo bantu? Ayazi mfethu kulungile hamba. Ngoba Kulungile baba. hayi vaya mfethu vaya. Wena uyazi ile ntuzani. Hamba kulungile hamba mfethu saxolisa. Ayahamba unangilona. Saxolisa. Ungashaya leli qhawe. Usesuthi imali yakho usezizwa amandla la. Yazi bese ngiyamqoba. Yazi bese Hayi wenze kahle umyeka. Imali yami. Now anithuleni ngani. Anithuleni. Ukwazi ukubhejela abafana. Awunyanga yimi ukuthi ibheja. nayibona Usu- enhlanganisile. Ayasukhuluma ngeweave. Awufake ngani iweave? Ngizoyiqothula le wifi imali yami phela le. Hayi ningale nokho. Nina anikwazi Kwenziwa na ukuthi umdala nakuyi. Wangishela nginjalo. Kanti usamthanda. Wangishela nginjalo. Naye ukuthi Manje ngiyamthanda. sikubuthi Nangu sefuna ukulwa nami uhlilo umuntu wakhe. Layelani la. ndawo ningabenisana. Anilayelani la noyithu sondela la sisi. Nawe sondelani la. Nibonile ukuthi kahle umuntu onesilima ilomjita. So lento yokwebhana la ngeke isebenzele. Nibhalele thini sonisiza nabona indoda yeni leni siniyayithanda isangana kanjani. Yabo ngiyaxoxa ukusebenzisa igama ethi yasangana kodwa nje iyabheda indoda yeni. So wena lo meni lokhu nizogubhana ama wave nani angeze kwazi isebenze ngeke isebenzele leyo. Into engayenza nje ukuthi ninyike lo mjita lo nimshiye phansi because ngiyambona ukuthi aka appreciate uthando lenimnika lona. Wena le mali adu uyikhipha uyikhiphela into engekho. Ngibona ukuthi lo mfana lo kwenza isilimo. Yabo nawe kuzofunda ukuthi ngelinye ilanga ungahamba unika abafana imali. Yabo bobheke ingoma ya ku right ubumthanda but ungamthandi ngemali yakho. Ya ungamthandi ngemali yakho. Ngithi yabona manje sekwenzakala. Ngeke usebenzele imali kanzima kanje mazoqhasha zomfana kanje. Ngalendlela yaqhaphaza because kwenzisilimo ubuyisa nabantu manje. Umuntu odlula la ngithi yabo ubukisa nangalo sisi lo. Uyangibamba and uyalwa wena ulwela yena. Umnika lo energy power engaka ukuthi uzulwe. Angimlweli ngilwela imali yami le ngiyisebenzela kanzima. Ubumana ke yabona ke ukuze sigweme lonto le ungaphindi uyenze nje kanjalo sisiwami. Because manje kushuthwa nibulithenga uthando lakho basically. Yes ubumthanda but yena mhlawumbe ubeyibona ngokuthini ubumthenga. So never do that again unless if now usuneshow ngalomuntu lo uthandana naye ukuthi uneshow ngempela uyakuthanda. Uyayibona lento le nawe. There's no way ukuthi awubonanga. Because ama red flags ahleze khona ukuthi nina abantu besimame hlezi nizama ukwaziba. Ama red flags ahleze khona they are always there. It's just that you guys decide ukuthi niqhubeke nalomuntu enithandana naye. There's always going to be red flags. That I'm sure about that. Umuntu usukumthanda phela uthi na uzoshintsha mhlawumbe ukwenza uyabona yonke leyo nto. Hayi kolento. Umele ukwazi futhi noma sister abantu ke abantu bahlonipha imali abahlonipha umuntu. So lo mjita lo behlonipha imali kuwe bengahloniphi wena. Ungakhohlwa lokho next time mawuzongena ku relationship. Ungagijimisa imali phambili. Boyigijimisa ama feelings wakho. Lokho nje. Uzayo phela ukuthi nambe ngimthanda ngalendleke exakile ukuthi bengacabanga ukuthi angangenza kanje. Uthatha imali yami ayipha amantombazana. Ngathi uphuxekile. Busamthanda na? Busho wathi uzomove on nje. Busamthanda. Umele ukwazi futhi noma sister abantu ke abantu bahlonipha imali abahlonipha umuntu. So lo mjita lo behlonipha imali kuwe bengahloniphi wena. Ungakhohlwa lokho next time mawuzongena ku relationship. Ungagijimisa imali phambili. Boyigijimisa ama feelings wakho. Lokho nje. Uzayo phela ukuthi nambe ngimthanda ngalendleke exakile ukuthi bengacabanga ukuthi angangenza kanje. Uthatha imali yami ayipha amantombazana. Ngathi uphuxekile. Busamthanda na? Busho wathi uzomove on nje. Busamthanda. Right. Uyaphuma ne? Bese uzosebenza. Iyaphela ikhozi. Sizwe ngawo ukuthi ikhozi iyaphela sizosebenza indlela imali yakho. Nasi isidingo sokuphatheka kabi. Ngoba bushilo vela ekuqaleni ngaphandle ukuthi buqamba banga kusikhohlisa. Because besazi thina ukuthi if yasikhohlisa kuzovela egcineni. Oba sesibone nje. Bengaqamba manje. Then ke khululeka kube right. Ngikhululekile. Akunzima. Critical but stable. Hayi critical but stable mfana umlutho. Yazi luthini. So mama wena vele right uphumile mina ngright nje lo aphume emqashweni wami lapha. Kahle noma engaphuma ngayithatha lezi zinto ezisele kodwa ngeke ngisakhokha. Uzobona uzohlala estradini lo manje. Wena mama right na wena uyaphuma. Usho? Angikutholi kahle. Angisho ngiyaphuma. Sazosiqeda isikole. Kahle. Singahlanganisela ibhazari phela lapho kwethu yazi. Ngiyadlala.
Okay, no akunakuyabo mama ukuthi kanjalo ngasilinda nje la ngemuva sivale ishow nobafo then yeah sharp hey makhoza ngathi awukho right akekho ngiyabona uhethekile inyuku kwevusi uhethekile inyuku hambile hey inyuku ayikho inyuku bafethu sixolise nje ngayo yonke le commission eyenzekela i-commotion noma yini ukuthi nothi mhlawumbe alisinika ngathuka lesi yobo yiko abantu bagcina sebezovusa nama anger issues ngcono sixolise bafethu alisinika ngathuka lekhali mina bese siyalubamba ngike mic bese ngifike busuthi sidudule ngiphe yakho ngithi iphakisa umoya ayisumbamba kodwa inkinga masingambamba mfethu bezoyichamela cha phela lesikhasikhuza le nto endala hawu ndoda kuzokube nini hawu lo mjida lo mfethu intombi zakho zicacisele ukuthi kwenzakalani hayi indaba lokhulu ozenza into engekixhaphazi hayi kodwa ngoba mhlawumbe kuba ucacisile nje uPink ngiyambona mina uPink ukuthi bezomxolela hayi mfethu lo mjida lona umzwile nje ukuthi mayefika la vele beze ngempi yabona uthe nje bona lo wathi nizongihlambalaza nenzani bafethu umsebenzi siyazi niyawuthanda niyakhala uma ungasekho in kodwa ke niyawubona na umsebenzi unjani awuhlezi usmooth hayi awuhlezi usmooth awuhlezi kumnandi yabona yena lo mjida besicinyele khona hayi usipitshele khonini hayi usipitshele khonini yabona ube ngahambi yedwa ube hamba nomngane wakhe shithi phela ube smackdown ube smackdown ngiyakutshela uChris bekuyomela egibele la shusele phezulu ya bekukhamera phansi sibambe le ndoda lena nomngane wakhe lo kulungile baby hayi sabe siyobheka icoffee kuyabanda Chris kuyatona take us to the coffee shop